Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha ngeselesele. Uma ukuthi umusha kule channel ngicela uqale ushaye subscribe. Uma le video ibuka ku TikTok, ngifollow bese uyangi-inbox ucela inamba ka WhatsApp ukuze uzongibuza njalo amaphupho oba nawo. Namhlanje sizokhuluma ukuphupha ngeselesele noma ixoxo. Kahle kahle iselesele lidume ukuthi uma uliphupha lokho kusuke kubika isichitho. Kodwa nje manje ngizochaza kabanzi ngokuphupha ixoxo. Ukuphupha ngexoxo kuyinto engeyinhle neze. Imvamisa leli phupho libika ukuphupha umuzi kababa wakho noma ke lapho kuzalwa khona ubaba wakho kugcwele amaselesele. Lokho kusho ukuthi kunomuntu okushaya ngesichitho esiphehlwa ebusuku nasekushoneni kwelanga. Isichitho sesahlukaniso sothando. Uma ukuthi ke khona la ongazwanga khona kahle, usungabuza kwi-comment yakho iphupho. Ngizobe sengibuya neyakho impendulo. Nisale kahle.